Sanibona ngenibingelele kwezosazwa kwizwe ezihamba phambili njengamanje igama usethu J Jikalala uJulius umfana kaMjabeka. Kusolwa umkhankaso ngomshoshaphansi wokudicilela igama lomculi uSjava ngezinsolo zokuthi wanukubeza umculi uAmanda Black ngocansi ngonyaka ka-2020. uAmanda Black uphumele obala ethi uSjava akakaze amnukubeze ngokocansi futhi akazi ukuthi la mahlebezi aqhamukaphi kodwa akaqhamuki naye. Abantu baphawule kanjena ezinkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Bathuyena Tunkulunkulu phela wasiyo ngekusasala Tomunye uthuya soqamama ngobuyena Bathuyena Tawubathi phethu mati